Ngibingelele kuphinda kuphikela ukufikela khona le channel yethu ehamba phambili umkhanyakude TV. Igama lami nguVusi Mavusana. Bayamazi abaningi enkundleni zokuxhumana nakhona lapha ko YouTube. Bafowethu sila eMoses Mabhida lapho khona kunengoma kazwelonke. Sibona ke la insizwa ziyaqhuma lana bafowethu. Ngisacela ukuthi ke insizwa ithule ukuthi ubani besesho neqembu layo ehamba nalo. Uyaphila mfowethu? Uyaphila. Hamba kahle mfowethu. Ukuphi ekhaya mfowethu? Ngikhabe waphathe emolivo kwempofana. Igama lale umculo le ngoma lento lenenza ushameni yini? Kahle kuwumzansi ingoma nje. Kumzansi. Ukuchazela nje umuntu nje ongawazi umzansi uthi umzansi uhluke ngani noshameni noma kanjani. Ukuchazela nje umuntu ongawazi ushameni ngoba kho ivideo izohamba ifinyelele ebantwini abangawazi umzansi yabo. Kodwa ukuchazela nje abantu ababukela le video ukuthi yini kahle le ndisukaphi. Le ngoma le ethiwa umzansi yebo mfowethu usuka kwayo usukela lapho kusuke kubungazwa khona usuke leintombi nezinsizwa zihlangene ngakho ke thina ekuqhubeni kwethu le ngoma ethi umzansi izathu senze siqhubele ngoma ingoba masikhathini samase kwaziwe ushamene ukugida insizwa zodwa intombi zodwa la siqhubela usiko lokuthi intombi nezinsizwa zisangahlangana sazana sonke sabandawonye kungabi khona ucwasa lapha phakathi sazana sobhuti nosisi ngaphandle kokucwasana. Okay mfowethu. Mfowethu siyabona ke lana mfowethu ukuthi la engomeni kazwelonke nizokwenzani ke lana mfowethu nizokompetha noma nizoyidlalela nje i-competition noma kwenzakalani abazi kahle bayothi noma ngakhompetha kodwa sosho umlando nizoqopha umlando. Okay mfowethu kuthi nje mhlawumbe ukubonga kubahleli bemicimbi balomcimbi mfowethu ukuthi banikeze ithuba elinjengoba awujwayelekile ukuthi kuhlele kumcimbi ongaka mfowethu uphume wonke umuntu nje oba lisho negama lithi ingoma kazwelonke. Ayimfisa ukubonga okukhulu. Uyabonga mfowethu lana shithi impilo zabantu kalongo. Iyabona mfowethu ingoma bekuyinto ethatheka kancane kodwa ngale idea emcina yakhe ishintshile kakhulu. Sayibona izinga lesayinathi sasabasibancanyana sabantu abagida ingoma. Siyabonga. Sesivala nje mfowethu siyacela ukuthi ucela abantu laphana kwi-channel yethu umkhanyakude TV besubscribe bengene na ku TikTok ukuze bazohlezi basithola na ku Facebook besithola. Sicelele bona mfowethu. Ngithi sizwe sakithi nawo mabona kude umkhanyakude. Yona nje lokuxhumana yona ndlela enhle le. Futhi bayohlezi bekulethela ulwazi okuyilona njengoba la kuwumsebenzi baveza into ekuyiyona ngempela. Nawo akazi uyibone ngeke ukulindele ukuthi ngakho umcimbi ongaka nje wengoma ayibize mfowethu ayibize ufuna beyivume bephini abayibize okugcina bese siyivala ivideo mfowethu. Isikhize thule